Satsho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1 KZN TV ehamba phambili namuhla. Kubungazwe usuku lwembokode. Kukhuthazwa ukuthuthukisana kwabesimame. Kanti uphakanyiselo wesobukhansela obeyishoshovu somphakathi. Akasekho emhlabeni lo bengumculi kaMaskandi odume ngenkosi yakaMagcokama ogama lakhe kunguSicebi Dlamini odabuka eMsinga lona udlule engozini yemoto ngenkathi yokwenza umsebenzi wakhe eRichards Bay ngempela sonto. Umnyango wezemidlalo, amasiko kanye namaciko udlulisa amazwi enduduzo emndenini kanye nozakwabo abesebenzisana nabo endimeni kaMaskandi. Umnyango wezemidlalo kuciko namasiko KwaZulu-Natal siphakamisa ukuzwelana okukhulu nabo bonke abathintekile abaseduzane nabakude. Siqale ngehlobo zikamfowethu inkosi yamaGcokama umfowethu Sicefe, sithi emndenini wakhe oseduzane nomndeni wakhe omkhulukazi obizwa nge-extended family. Bakithi sivukene indaba ezibuhlungu namhlanje ezibathinta eduzane bona njengomndeni lapho ekhule khona waba ingane waba insizwa yakhona wazoba ngumnumzane wakhona. Sithi-ke mndeni wonke akwehlangana ungehli. Sizwile indaba ezibuhlungu umfowethu umbandakanyeke engozini yemoto, leyo ngozi yaseyidlula nomphefumulo wakhe. Sithi emndenini wakhe omkhulukazi wamaciko, ngoba uma ngabe sesendimeni yamaciko ubesenabafowabo nodadewabo akade edlala nabo umculo nakho konke kokuthokozisa abantu baseNingizimu Afrika. Nakuyona indima yamaciko siyazi ukuthi lokhu kugadle kwezwela. Sithi kunina nonke bafowethu nodadewethu nakunina amehlo amhlophe akwehlangana ungehli. Ungqongqoshe ubesegcizelela ngokuba inkosi yamaGcokama ibengeyokuqala eyaphendula ikhwele lamenyezelwa yilomnyango. Okungijabulisa kakhulu ke ngaye kuthe uma siqala lomcimbi wethu womnyango lapho sithi khona amaciko akake asenzele umculo lo esithi live performance, umuntu angene etheater angene ehholo ashaya isiginci. Umfowethu inkosi yamaGcokama ube wokuqala ophakamise isandla wathi yena uzongena ePlayhouse, ayigcwalisa iPlayhouse ashaya isiginci bume asishaye bukhoma abantu bembukele bemlalele ePlayhouse. Lo mcimbi ke wethu uwenze waphila, uthe engokuqala wenza into ababonile nabanyoza ukuthi lento iyenzeka futhi iyaphila futhi izoya phambili. Uphinde waveza ukuba bayafisa ukuba liqhubeke iphupho lakhe nabanyoza kwabo beqhubeke lagcine khona. Iphupho leGcokama, inkosi yamaGcokama umfowethu Sicefe njengoba elishiye nje liyifa gugu, lifanele libe yifa gugu ezophila isikhathi eside. Bakhona abanye abaculi asebedlulile emhlabeni umhlaba ungaka kodwa lasala ngemva iphupho libakhulumela. Ziyasho izibongo zenkosi uDingane uma ngabe ibongelwa imbongi yelembe ithi vezi ziyofa insizwa kodwa ziyosala izibongo ziyosala zibakhulumela. Nathi sisho kanjalo ke kumfowethu inkosi yamaGcokama sithi mfana kithi ziyofa insizwa kodwa ziyosala izibongo. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV. Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla siyakhuleka nazi indaba ze1 KZN TV zifunda uphilani wakaCebekhulu. I-ANC endwedwe KwaZulu-Natal ibungaze inyanga besifazane ngenhloso yokukhombisa iqhaza ebalulekile abalibambile kusukela emndenini kanjalo nasemphakathini. Leli iqembu lithi konke lokhu likwenza njalo ngonyaka ngenyanga kaNcwaba. Lokhu njengomkhuleko osuku labesifazane endwedwe. Lo mkhuleko ubuhlelwe i-ANC ngaphansi kwesifunda iGeneral Khizenga Mpanza. Ngalo mkhuleko lo nhlangano ithi khulekela ukuthi kube nokhetho olunokuthula olindelwe ngabomvu uzoba ngomhla ka4 kuNovember kunalo nyaka. Namhlanje iANC ithathe isinqumo sokuthi lolu suku akuhlanganiswe wonke amahlelo ukuba kuzokhulekwa kakhulukazi kukhulekelwe ukhetho lolo lizoba ngomhla ka4 lohulumeni basekhaya kuthi kube ukhetho olunokuthula baphinde futhi kukhulekele nokulwiswana kokuhlukumezwa kwabantu besifazane kanye nabantwana ngoba thina njengabantu besifazane siyabantu abafanele ukuprotecta. Thina sifanele sivele ngaso sonke isikhathi singabavikeli emphakathini nasekuhlaleni.
ingakho ke namhlanje iANC ithatha isinqumo sokuthi cha lolu suku ayihlanganise wonke amabandla kukhulekela ukuthi yonke into ibe nokuthula, sibe nokhetho nokuthula olungenazi ingozi, yonke into ihambe kahle. Siyamethemba kuNkulunkulu endleleni yethu ukuthi konke kuzohamba kahle ngoba inhlangano kaANC inhlangano eyakhele ngamakholwa. Uma uzobheka obaba uLshifu Luthuli nobaba uLangalibalele Dube, sikhuluma ngabafundisi beANC yakhele ngesisekelo sokukholwa. Ingakho namhlanje sithatha isinqumo sokuthi cha akuhlangane kukhulekwe ukuze konke kube impumelelo. Le nhlangano ithi le wadi kubanjelwe kuona lo mkhuleko igadla ngomuntu wesifazane esikhundleni sobukhansela. Ithi yenza lokhu nje ingoba sebefuna ukuthi kubonakale amagalelo abantu besifazane. Kunomuntu wesifazane ke la ostendile okuyena umuntu abagadla ngaye. Sizokhuleka ke today, sizokhulekela ukuthi lolu khetho luhambe kahle ngomhla ka4 November ngoba kuyithi esishoyo ukuthi sekwanele manje ukubona amadoda exubeni. Ingakho sithe umfazi epalini, ingakho le wadi ithatha isinqumo sokuthi kulonyaka ifuna ukugadla ngomuntu wesifazane ukuze sibone ukuthi ngeke enza okungcono okungakwazi ukuhlula abantu besilisa. Ingakho ke namhlanje kunana lomkhuleko kukhulekela umhla ka4 nanokuthi inkosi benaye imgcine ukuze kuyoshaya umhla ka4 November ngoba sifuna ukuba nemphumela emihle esizoyiqhenya ngayo thina njengabantu besifazane. Ngodaba Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngesendwedwe. Njengoba iNingizimu Afrika igubha usuku labesifazana ke indaweni ezahlukene bahlangene ke baqhakambisa ke indima yabo emphakathini kanjalo ke nesidingo sokuqhubeka nokulwela ongamalungelo abo. Lolu usuku luphinde lubeke yithuba lokukhumbula isibindi sabesifazana ababhikisha ngeminyaka edlule bephikisana nemithetho yobandlululo nokukhuthaza abesifazana banamuhla ukuthi nje babambe iqhaza libonakala ekuthuthukiseni imiphakathi yabo. Njengoba ke ukubungazwe usuku labantu besifazane, inhlangano yomama iMasakhisane ihlanganisa abesifazane ngaphansi kwesiqubulo lesithi siyakha ndawonye sikhula sonke. iMasakhisane ke isitofela esikhuthaza abesifazane ukuthi bengalindeli ukuthi bazokwenzelwa kodwa ke basukume bazibambele emathupha ngokuhlanganisa ke imali amalunga akwazi ukuthengelana izinto zokwakha, ifurniture, izimoto, imizi nezinye ke izidingo ezibalekile ekuthuthukiseni ke impilo yabo. Le nhlangano ithi ke isikhula usuku nosuku futhi ke isisabalele nasezingxenyeni ezahlukene zomhlaba. Nami ukusiqala kwami lesitofela ngangazi ukuthi kuba into enkulu kangaka. Ngangithi nje kuyoba mhlambe siyothola nje omama mhlambe abancane sidlale sithengelana kodwa nami umcabango wami wasekutheni from 2020 uqala iCovid amafemu avalwa mayivalwa amafemu ngabona ukuthi akusayeki phambili futhi ngabona ukuthi akumina ngedwa sibaningi esingasena inqubekela phambili ngoba ukuvalwa kwamafemu njengami ngiyathengisa mawuthengisa kuleyo firm nawe abasebenzi bephela umsebenzi nawe ukuphelela umsebenzi ukuthi bathengisele so ngase ngicabanga ukuthi mhlambe masingahlanganisa lokho okuncane sikutholayo mhlambe kungayenza into enkulu ngempela kuyawenza umehluko sebesebenza kakhulu abantu kulesitokofela ngoba nongakangeni uyafisa ungena ngoba ebona imisebenzi yomunye. Uthumbono wokusungula lenhlangano waqala ngenhloso yokusiza abafelokazi ukuze bakwazi ukuzimela baphile futhi baqhubeke nempilo ngaphandle kokuncika kwabanye ke abantu kanti ke ukuphela kwemisebenzi ngesikhathi sobhubhane lweCovid ikhona kwamenza wafikelwa yilombono ukuthi ke bakwazi ukuqhubeka nokuziphilisa. Ngithi leyo mali encane oyiphethe musu ukudelela iyowenza umehluko empilweni yakho musa futhi wena ukuzibheka ukuthi mina ngeke ngidlale nabo bani abobani bayasebenza abobani bazikhona lokho okuncane okutholayo 500 rand ungenza umehluko empilweni yakho woza nawe ngegama lakhe lodwa uyowubona umehluko musa ukubheka ukuthi yo kunamanesi kunabojele kunabothisha mina bengiyini laba ke besifazane bebehlobe bebahle ngembala yabo yahlukene bebungaza usuku lwembokodo
Kanti khona manje ke Mandeni ikhansela le-EFF lihleleke umcimbi okubungaza usuku labesifazane. Lo mcimbi ubunikeze ke ibantu besifazane ithuba lokukhuluma ngokukhululeka ngezinkinga ababhekana nazo emndenini nasemphakathini, ikakhulukazi ke udaba lokuhlukunyezwa kwabo. Mama ubaba wami washona umama na 4 months ekhulelwe, so uthando lika mama ngiyalwazi. So ngathi kase ukuthi ke namhlanje angibize omama kusuku olukhulu lo mama bezokhuluma nje bodwa omama ngeinkinga abanazo ababhekene nazo emakhaya. Khona manje ke iphini likanobhalo EFF KwaZulu-Natal nobe isikhulumi esiqavile sosuku ukhethwe Buthelezi uthi usuku labesifazane kufanele lube isikhumbuzo sokuthi ke imbokodo iqhubeke nokulelwa umzabalazo wenkululeko. Uthi ke EFF ibeka phambili ukuthi abesifazane banika amathuba alinganayo nawe besilisa, ikakhulukazi ke esikhundleni zokuphatha nobuholi. Uthi umthethosisekelo kumele kuvikela amalungelo abantu ngokulingana. EFF kwi-manifesto yakhe ya 2026 uthi uma sifuna izwe eliphilileyo kufanele iEFF abantu benze njenge EFF puts first women kuma position komasipala. Kule mcimbi ke yombili kuqanyise ukubaluleka kokubambisana, ukuzimela kanye nokunikezwa kwamathuba alinganayo kwabesifazane ukuze bakwazi ukubamba iqhaza elikhulu ekuthuthukiseni imindeni nemphakathi yabo. Estabeni ezi1 KZN TV ngingusamgqilisa Nqulunga ngise Richards Bay. Ishoshovu seMarch and March wa 29 eCopsville ngaphansi komasipala semsunduze eMgungundlovu KwaZulu-Natal umxolisi Nxumalo ungene nomjahoba yekhansela ngaphansi kweqembu leIFP. Uzwidekalango uyaziwa njengeshoshovu somphakathi njengoba esesizwe inqwabe esokubhekene nenkinga, kanti ke ekhuluma neziko lendaba le1 KZN TV uNxumalo uveza ukuthi usazoqhubeka nokusiza umphakathi njengoba kuyinto yakhe segazini ukwelekelela abantu. Lowo ishoshovu somphakathi endaweni yaseCopsville eMgungundlovu ngaphansi kwa 29 kumasipala umsunduzi umxolisi Nxumalo nophinda ishoshovu seMarch and March uthi ungenela kwakhe umjaho okhetho akuzoshintsha ekuthena size umphakathi kodwa uzoqhubeka nakho kakhulu njengoba abantu behlala ngaphansi kwezimo ezinzima. Lo mqiqo ade ngogijima sengizowenza ube ngaphezulu kakhulu ngoba abahlali bakithi bakhathazekile ade sibabuka bekhala ngaimihla namalanga kodwa behlezi sibalekelela. Namhlanje sizophinda futhi siqhubeke nomkhankaso wethu. Ngeke kuphelele lo mkhankaso ade soqhiqa, sizophinda siqhubeke nomkhulu kakhulu ukuthi kuwo wonke umuntu okhalayo esheshe ethola usizo, nanokuthi esizokusho ngeke sikwazi ukuthi sizothembisa umuntu kuphela sizo-act. Nxumalo uthi abantu kule ndawo abaningi bantula amathuba omsebenzi babhekene nobugebengu, ezinye zezinto abazolulisana nazo kakhulu masengenile okuhlanganisa nokusizwa kwabantu bakwazi ukuthola izindlu zomxhaso. Abantu abalambile ukwazi ukuthi babheke ungabe umuntu odla yedwa esishini sakhe, nanokuthi methwa kuyaqashwana ngokumsebenzi ube umuntu okwazi ukubhekelela abahlali bakithi esinabo endaweni yakithi, nanokuthi nokwanda ubugebengu buzokwehla masesiphethe thina. Ngifuna uqamba kuzokwehla ubugebengu ngoba le kakhulu iservice delivery kwakhela kwabantu izindlu kakhulukazi abahlali bakithi abahlala kulezindlu lezi zama chocolate house ukutheni bekwazi ukuthola izindlu zomxhaso kuyima umasipala ukwazi ukubafakela nogesi. Leshoshovu esimele iqembu leIFP kule wadi sithi abantu abasukume bazithintithe njoba efuna ukuletha usizo emphakathini. Okwethu ukuthi kuwo wonke umphakathi wakithi esakhelene nawo la ngaphansi eCopsville osukume uzithintithe. Nali iqembu lenkatha selifikile endaweni yaseCopsville lizokwenza ushintsho olukhulu. Bawubonile umsebenzi wamade ngikwenza phambilini nasekuqaleni bengikwenza ngigijima koSwap koCopsville. Kunabantu asebenamakhaya eTrumina asebehlala endlini ezakhiwe zahulumeni. Elinye lamalungu omphakathi elasizwa uNxumalo ethini likwazi ukuthola indlu esikhashana lithi lingajabula ukumbona ikhansela njengoba ebhekelela kakhulu intsha. Jabulela okwenziwe icandidates yesu umxolisi Nxumalo njengoba nje nibona nana usizile kakhulu ekhaya ngoba behleli kabuhlungu kwendlu nje ade ngapha iyo wasifika la esiza sekukhona le ebonakalayo lemva kwami sizolikhulu kakhulu ngoba manje ulwele yathina kakhulukazi intsha futhi. Ukhetho lohulumeni basekhaya kulendele ukuthi singathwe mhla zezine kuLwezi. Izindaba ezi1 KZN TV
bikuthi abani maphumulo eMgungundlovu. Asithi ishelele itolene nabesilo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke izona esithizo ezihamba phambili namuhla. Kubungazwe usuku lwembokode. Kukhuthazwa ukuthuthukisana kwabesimame. Kanti uphakanyiselo kwesobukhansela obeyishoshovu somphakathi. Kuphumene sinedolo inhlangano engenzi inzuzo eGracious Givers ibungaza usuku lwabesifazane Women's Day ehholo laseBrackenham Richards Bay enyakatho neLekamthaniya. Umsunguli walenhlangano Amanda Michael uthi kubalulekile ukuhlanganisa abantu besifazane beminyaka eyahlukene ukuze bezokhulisana baphinde bakhumbuzane iqhaza elikhulu abalibambile emphakathini. Inhlangano yeGracious Givers imeme abantu besimame abahlukene ngenhloso yokubungaza iqhaza abalidlalayo emphakathini. The purpose of the event is to get all the women to appreciate them in the community, especially women that are home executives, that are not spoiled. So we want to take this one day to spoil the ladies, give them gifts, social life, and also empower them, do things and encourage them how to be empowered through community work, and also by just making them brave enough. Some of them are scared, they don't come out, so we get them together to socialize with other women so they could be brave enough in the community. Women are very important in our community. Women play a big role. They are the backbone in families. Women are strong. Women can multitask. And women are very strong, especially when it comes to families. They can, a mother can fend for her children, at the same time stand up for her husband, for the neighbors, and for community members as well. Women are strong, and me as a single mom, I know I'm a strong person, and I like, I've been working for Pick n Pay for 26 years. I've taken my voluntary package, and I like doing things in the community to empower women and to encourage women as well. And I like helping people in the community. Ukubaleka kwe-event lana kumnandi ngoba sonke singabantu besifazane sadinga ichance sisihlangane sonke lana sibe yimbobana, and namhlanje isuku lethu ethi sisijabule uthi uNkulunkulu sasigcinile sisakhona la emhlabeni, and nasemakhaya sayidinga utsena yonke lekho sikwenza kuphumelele kwezinye indawo nabo bebe nayo lokho njengabantu besifazane. Le nhlangano ithi likhulu iqhaza elidlalwa abantu besifazane ezimpilweni zabantu. With women, we Indian women, our culture is make sure there's always food at home. With the women, make sure there's food at home all the time with the children. There's meals provided, and also with your husbands. A way to a man's heart is through the tummy. Make sure that your man has always got food and you've always got him by your side. And I also like, today we'll be giving lunch for the ladies. We'll be spoiling them with like a buffet lunch. So enjoy yourselves. Kanti lo mcimbi wokubungazwa kwabantu besifazane ubuhanjelwe na ikhansela lewadi. Work together with Gracious Givers, that is a community development NPO, which is here. I've been working with them for the past 5 years. And today is about the Women's Day. And it's not actually Women's Day was yesterday. It's not about the calendar which we actually see. You'll see that the women here, in most cases, they have so many different functions which they have. They bring our families together, they bring the communities together. There's lots of challenges which they have. We as men, we just don't worry. We just work and work and work. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1KZN TV. Ngibika ngiseBrackenham. Njengengxenye yokubungaza inyanga yabantu besifazane ibandla Apostolic Gospel Church International lihleleke inkonzo eyinsuku ezintathu ehlanganisa abesifazane ngenhloso yokubakhumbuza ngokubaluleka kwabo bephinde bexoxisane nabo ngezimo ababhekana nazo ukufundisana ngendlela yokuziphatha kanjalo nokubavuselela kwezenkolo. Le nkonzo bekade ibanjelwe eFarmers Hall eNewcastle enhla neLekamthaniya. Mama Mongameli webandla Apostolic Gospel Church International uVirginia Khoza uthi bazokhuthaza besifazane ukuba bebuyele emkhulekweni. Today we are here. It's a ladies convention whereby we want to build one another enkosini. And then we have a theme that we are having for this year of 2026. The theme, it says we need to go back to the first love.
Why is that? Because sibonile ukuthi abantu bahamba baphelelwa uthando lokumthanda uNkulunkulu okuqala, baphelelwa uthando lokuthi bathandane. So sila namhlanje sizokhuthaza abesifazana amakhosikazi ukuthi you know what, we need to move forward, sithandele uNkulunkulu, siphinde futhi singabantu besifazane sithandane, because siyonqoba kuphela ngokuthandana as abantu besifazane. So ngiyanikhuthaza ke nonke abantu besifazane lapha emakhaya ukuthi ayikho enye indlela ukuthi ungathanda udadewenu ngaphandle kokuthi uqale kuqala uthande uJesu, mamkele abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Uqhube ngokuthi abantu abasha kufanele besondelane namabandla ukuze bezithibe ezintweni ezingalungile. Thanda ukukhuthaza abantu abasha besifazane ukuthi you know what, uNkulunkulu esimkhonzayo sisinguNkulunkulu. Uma ufuna ukwakheka ebusheni ube umuntu omusha, lithi iBhayibheli ukuqala kokuhlakanipha ukumesaba uNkulunkulu. So ke ngiyanikhuthaza abantu abasha ukuthi isolution ayikho wherever, ayikho etshwaleni, ayikho kuma drugs, but isolution ikuNkulunkulu. Ozani kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyasithethelela, lithi iBhayibheli noma zibovu njengegazi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi azihlanze zibe mhlophe njengeqhwa. Kanti umongameli waleli bandla uqhuquzela besilisa ukuba benakekela abantu besifazane. Engifane ngiyazi ukuthi mangizoba umuntu njoba ngibona sibona umhlaba ngathi uddola abantu abahle banama wonke lo muntu undlule esiswini 9 months. Mina ngikwazi ukuthwala umuntu 9 months esiswini sami. So uma sifika lapho sifanele sazi umuntu wesifazane number 1 akashawa, unematerial la ngaphakathi yokakha mina. Uma ngishaya wesifazane ngizishaya mina, unguma wami at the same time. Sengifuna ukusho ukuthi uma izwe lakhe lingafunda ukuthi there is no indoda ayikho better, indoda injengo chairperson. Abona mawufika emhlanganweni kuba nabantu ohlala nabo, wena uyi-chairperson uba ne-final weight kwezinye izinto, but i-final weight yakho uyenza sekukhulunyiwe labahluleka khona bese uthi hey la mina ngithatha accountability noma kungashayisa, kepha kufanele sibe ne-way forward. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV eNewcastle. Asiphinde sithi ishelele itorweni nabesilo siyabuya nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazi ihlokwana zethu esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kubungazwe usuku lwembokode. Kukhuthazwa ukuthuthukisana kwabesimame. Kanti uphakanyiselo kwesobukhansela obeyishoshovu somphakathi. Ake sibheke ezimakethe ukuthi zivalwe iranda kuleli limi kanjani. Izimakethe zivale iranda kuleli limi ku16.34 maqhathaniswa nedola laseMelika, kanti belingu R21.98 kupondo yaseBrithani, ndingu18.83 maqhathaniswa neeuro yaseEurope. Intengo yegolide izimakethe zivale yona ibime ku$4,283.67 ounce, bese kuthi intengo yolongahluziwe yona ibe ngu$82.49 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Intsha iqhuquzela ukuthi iphume kuyidakamizwa nasebugebengeni ongagcina ke kubulala ikusasa layo ngenkathi ke kusongwa kwemidlalo yebhola yonobhutshuzwayo elisana nobugebengu eMgungundlovu KwaZulu Natal. Le midlalo ebikade singethe ke Ashdown, imidlalo kanti ke bihanjelwe futhi nayo izinhlaka ezahlukene okuhlanganisa namaphoyisa asePlaces Layer eMgungundlovu. Amalungu omphakathi akhele indawo yase-Ashdown eMgungundlovu abephume ngomningi bawo kuzoba ingxenye yemidlalo yokulwisana nobugebengu endaweni. Le midlalo beyisingathwa kwesibili kulonyaka. Umsunguli lemidlalo uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthi bahlose ngayo ukulwisana nobugebengu entsheni. Izama ukwenza le midlalo ngokuthi siqoqe usha intsha yala endaweni yase-Ashdown. Seziningi into ezimbi igenge encane ezenzayo. Sibona ukuthi isikhathi esiningi bazenza le nto ngoba benesizungu ingekho into abayenzayo. Ingakho sithi senze imidlalo efana nale, sikhulumisana nabaphathi abakhona la endaweni ukuze bazama uqoqa. Maningi ama program ebesafuna ukuthi sibe nawo khona la endaweni. Indawo nami kade ngidlala khona, iground engidlala kulona leli, so ngiphatheka mangabe ngifika la ngibona ukuthi igenge isicole emgaqweni isikhathi esiningi ayikho into abayenzayo.
Lemidlalo idonse izinsuku ezimbili kanti umkhwanazi utuse kakhulu ukuthi kube khona imidlalo efana nalena ukuze intsha igcine kube khona ekwenzayo ingagxili kwizinto ezingalungile. Nje intsha ukwenza izinto zemidlalo badlala ibhola bayagijima izinto enjengana lezo zisizintsha ukuthi ikwazi ukukhula idiscipline police station lePlaceless siyazi ke Placeless indawo abasebenza kuyona inamawadi amaningi so sisewadini eyodwa kwamanje sifuna ukudlulisa yonke lento zemidlalo kwamanye amawadi ukuze ipolice station ikwazi ukusizeka nentsha ngoba nobade bedlala nje bebedlala namaphoyisa. Izinhlaka ezahlukene zituse kakhulu ukubambisana ukuze lemidlalo ibe impumelelo okuhlanganisa isiteshi samaphoyisa iPlaceless Layer nomasipala umnyango wezokuphepha. Sine challenge enkulu la khona abantu abasha bengena kwizidakamizwa bengena ebugebengwini baphakathi shi lento ama social ills ithinta kakhulu bona. So if you don't invest kubantu abasha that means i-country yethu ayina future. Amaqembu abeyingxenye lemidlalo azolisa ukujabula kakhulu ngalemidlalo. Ile shame ukuthi ingane zidlale sports because ziyaqoqeka especially since kunezinto eziningi ezenzakalayo einganeni futhi thina nje besebenza ngamantombazane like ingane amantombazane they get protected a lot. Sifikile namhlanje sifesi nethemba eliningi lokuthi yabo sizoyithatha le draw and abantu abaningi bebengasikhola ngoba bethi siyingane but thina we mean to believe in each other and work as a team. And we believe that anything is possible. Inkinga esinazo ingane esizala njengamanje senkinge nenkulu kabi ngedakamizwa. Siyazama ngendlela esizama ngayo amandla wekho. So mawuzosebenzana nabantu bomthetho besondele eduze kuzoba lula kakhulu. Ulindele ukuthi lemidlalo iqhubeke nangonyaka ozayo njengoba idonsa kakhulu intsha ukuba igweme izinto ezingalungile emphakathini. Izindaba eziwani KZN TV bekuThabani Maphumulo eMkungundlovu. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bentulo ebande ngodonga kwelakithi kwaNongoma kwamzimba umntwana nethimba lonke nje leindaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.